Kofika ugogo wakho ngelinye ilanga athi mntanami thatha inkulungwane nekhulu namashumi opondo nopondo abahlanu athi uhambe uye endaweni ethile uyothatha malini wena mawungayazi le mali ukuyibiza. Kodwa thina la kwimpunga yesintu isona isizathu esenza ukuthi sikhumbuzisane nje bafowethu okuthi ogogo bethu babeyibiza kanjani le mali. Malini ke mbukelo wempunga yesintu u2755 rand. Asisawa sokhuluma nogogo khuluma kokuthini izinto amafasha abahlosile bathi usokhulu sokhokho bewe. Asisawa sokhuluma nogogo bunga yesintu wewo sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje itsisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlebulela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekukhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga.